Izithutha zakwaLuthuli zikhona lapha phakathi kwethu, zizokhuluma nendodana yazo. Vumani bo, vumani! Siyavuma. Abaphansi bathi noma sengathi kuhle nje kuleli khaya, kodwa kuyasonisa. Vumani, vumani bo! Kukhona abafazi, kukhona amadoda, kodwa iy'ngane azibonakali. Vumani bo! Vumani! Bathi sekukhona ububi bobuthakathi, yiko lokho kuvusa ubulakala abaphansi. Vumani! Vumani bo! Abaphansi bathi, hey, vumani bo! Vumani! Abaphansi ngengane ezokhulela kuleli khaya eligcwele ubuthakathi, bathi mabushabalala ubuthakathi, zibe khona iy'ngane. Vumani bo! Vumani! Ukuba mbaxambili buza ngephepha. Vumani! Nangendodana edlandlavana. Vumani bo! Vumani! Siyavuma. Shabalala ubuthakathi. Babushabalala ubuthakathi. Vumani bo! Vumani! Vumani bo! Cha, siyakuzwa lokho kwephepha, ngoba kakade sizolichitha leli phepha. Engaqondisisi kahle wendodana lo ezadla nhlamvana. Yibo! Shayani bo! Siyavuma. Manje shabalale nje. Kunamagama abantu ababili abalotshwe kuleli phepha. Yibona-ke abazolungisa. Vumani bo! Vumani bo! Siyavuma, siyavuma makhosi. Siyavuma. Vumani! Indodana inesinyama sesichitho. Kumele iyokwelashwa. Vumani bo! Hene, yiyo yona le. Siyavuma makhosi. Khona engangicaceli kahle lokho kwendodana ukuthi iyaphi, iyokwenzani lapho. Inyanga yendebele iyomelapha umfana abenezalo, bazohamba naye abakubo, baye naye le emazweni asenyakatho, yilapho akayothola khona impendulo. Vumani bo! Vumani bo! Vumani! Siyavuma, siyavuma makhosi. All right, next, you can go into the office. Oh, Bra Ben. Ubeauty ufuna udivorce uluthuli. Uyazi nge-nightclub? Ubani okhathalele lokho? Uyifunele divorce. Uthe mangimphathele amaphepha edivorce. Akhona nwatshontshile lapha ehhovisi kaNzwana. Awukwakuhleke lokho. Pho yinhle yini intokazi? Ingakushiya ukhexa umlomo. Wayevele njalo. Ungumahosha omkhulu ethandana nomfowethu. Kodwa usho kusenjalo namanje. Angazi, yena uzifunela idivorce nje. Akasenalo uthando lukamfanisini. Awumlethe lapho ngokushesha ngibonane naye. Okay. I believe the children are future. Teach them well and let them lead the way. Habe, ayikho enye indlela yokulalapha iphepha ngaphandle kokulishisa noma ukulidabula. Wabhedi wena. Ngifuna idivorce. Yilokho okufuna umyeni wethu. Ngizozinqumela ukuthi ngifunani. Yilokho okufunwa isanusi. Hey, wawulaleli wena, isanusi asishongo njalo. Okeqa lezi ndlebe zakho. Isanusi sithaka ukhuka umqasho uBeauty. Habe manje usufuna ahlale. Eh? Ngifuna lokho okufuna uMahlanduna. Hayi, uyini nje wena lempela? Lento eqale kuthi angeke yamzalela indodana uMahlanduna. Vala umlanyana wakho. Angeke Nendodana uyithole. yakho ayinanzalo. Angeke uyithole idisko yami Mahlanduna. Wena leli phepha ngizolelapha njengokusho kwesanusi. Idivorce iyona kuphela yona lapha. Wangitsheli, hambani, hambani endlini zenu. Hamba. Engiyifunayo nje idivorce. Hambani, hambani. Dios, Dios. Hamba. Hey. Umuntu angalelapha kanjani iphepha? Amagama amabili ephepheni, yelikamfaniseni nelikaBeauty. Isanuse sathi ibona abazolelapha. Kanjani? Bafazi, asingakungabazi ukushiwa abaphansi abakwaLuthuli. Oh, bazecijimpi, ulindelwe yini kulezo inkalo zasemazweni? Akungihluphi, sekuyisona sikhathi sokuthi amadlozi akwaLuthuli azibambele. Uyabona, ucijimpi usezandleni eziqondene naye ngqo. Hey! AbakwaLuthuli. Abanezimanga. Cijimbi, angifuni ukuhlala kulo muzi nalabo magogo. Ngicela ungisize. Awuyeke ungifundekela. Ngithi angifuni ukuhlala lapha. Pho awuhambi ngani? Ngoba uma uhamba inkinga yakho kuyona inkinga yami. Awusangizweli. Uwena wedwa ongangisiza. Lala lapha, unkosikazi kababa wena. Ngakho ke umama kimi. Angivumelekile nakancane nje ukukusiza. Awu. Hey wena! Awuboni ukuthi unyoko lo? Woza la wena, woza. Cijimpi, awuboni ukuthi unyoko lo? Usufana nenje luma isandla esifunzayo. Umenzani umngani? Baba uyena ongilandele weza lapha. Cijimpi, ngubonile ngendlela ombuka ngayo. Ubona ungathi ubona isimomondiya lapha? Baba, unkosikazi wakho owumama kimi. Uyena ongilandele weza lapha. Yabona Cijimpi, isikunciphele indawo yokuhlala lapha. Phumphele. Kulungile baba. Namhlanje. Ngiyezwa. Phihliza ikhanda leli. Hey, Khethiwe, woza la wena. Hey wena. Hey, wena Khethiwe. Khuluma nawe uyangizwa? Umshayile, nami angishaya futhi. Uyindodana yami. Wena ungumkami. Futhi bekufuna ngabe ngimbulele. Umkakho, wena uyintotholo lexheku nje. Mina ngifuna ukuhlala Ye wena, nawe. hey. Ngithi uzohlala la azahamba ucishe impi uyangizwa? Ngena la. Sami. Hey wena. Ihlezi ikhanda leli. Ngena la. Ngathi kusesikolweni lapha. Ngokulimaza. Amantombazanyana anenkani. Namaxhego othisha abanenkani. Qaphela ngoba kuzawulandela wena. Thula wena lo mthakashana lo. UBrejo uyazazela. Angeke akulinge lokho. Yona Beauty. Amehlo yakho. Hamba. Hamba. Ngena endlini yakho manje uyangizwa? Hayi sukana nami Brejo. Ngiyontombazanyana mina. Uma nje nje ngilinde ummeli wami azongilanda. Wena hlukana nami. Ha, mfungo omshibe azafika la uzongithola kahle. Ngiyahamba khona namhlanje nje Brajo. Angeke ngihlale kule khaya lomsangano. Hawu. Nangu ummeli wabe sefika. Ah Mr Lthuli. Sengimele wena. Ukuba kwenze njani? Hawu. Kodwa wena divorce phela. Namafomu kumele wagcwalise. Hey wena, uyabona kufuna ukwenza manje ukuba ungene la emotweni yakho ushaye uchithwe uyangizwa? Hawu Beauty kwenzekani manje? Kwenzekani ukhuluma nomkami ngaphandle kwemvumo yakho. Ngingena emotweni yakho ushaye uchithwe yes. Lento Wazi kwenza lokhu. Isiko yami. Nginelungelo lokuba nommeli. Hamba wena. Woza, ngena emotweni yakho wena. Ushaye uhambe. Ubonana ngasese. Ngifuna order Mr. Mathaba. Hey, zokulimaza. Yona Mathaba. Hamba. Uyabona wena. Ngizokumangalela nge-assault. Uzokumangalela. Ye wena. Ngithi hamba uyangizwa? Yey! Wena Beauty. Hamba wena. Balapho ngizokukhombisa. Nkanisi. Nawe nomacala. Ekubuyeni kwami ngizobe sengizonilanda. Sokwakha umuzi wethu. Sohamba isikhathi esingakanani? Angazi mkami. Uboqaphela. Ziningi ingozi laphandle. Angesabi lutho. Ningilinde nje makhosikazi ami. Ngizobuya. Alikho lapha iphepha lethu. Liphi? Nali la. Angisalifuni futhi. Angimdingi ummeli mina. Ngiyawazi umthetho womshado. Thina sashada ngokuhlanganyela impahla yomuzi. Okusho ukuthini lokho? Lokho kusho ukuthi ingxenye yako konke onako, nengxenye yedisco, nengxenye yako konke okunye. Kuthi mina. Not if I divorce you, Bra Joe. Not if you divorce me. Kodwa uma inkantolo ingenabo ubufakazi obugcwele, iyonginikeza konke. Thatha nali phepha lakho. Damn you paper. Zokusebenzisa ke Bra Joe disco yami. Kodwa ngizokusebenzisa njengoba thina kusebenzisa nami ngizokusebenzisa. Cijimbe. Bafuna uhambe la ekhaya. Ma. Ubaba kuphela ongangifuni la ekhaya. Wena kuphela oyindlalifa ekhona. Uyihlo ufuna indodana kukhethiwe. Uma ingazalwa leyo ndodana kuyobe sekuphelile ngawe. Iyona eyodla ifa. Ma. Umama ukhethiwe uyamzonda ubaba. Ngakho ngeke amzalele indodana. Cha. Awazi lutho ngesifazane. Ukusho lokhu ngoba eholela wena otakwini. Bese-ke wena uphuma uphele la ekhaya. Yena sale azala indodana. Uyabona? Make nje wahamba wena la ekhaya. Yena nobhuti noNobuhle bayohamba nabo ngokunjalo. Kanjani ma? Ngalamandla enginawo ndodana bayohamba kanye nawe. Kulungile ma. Sengiyahamba. Sale kahle. Hamba kahle ndodana. Hey. Hey. Kodwa umenzeni uCijimbi? Hey, akundaba yakho leyo. Singayisherisha kanjani idisco uma ungazimisele ukuxoxa kahle nayo? Yilokho okufunayo, akunjalo? Hayi Beauty, akudlalwa amagendo lapha. Ungadlala kanjani? Usungibambe ngephepha. Akukho engabuye ngikwenze ngaphandle kokuyishera nawe idisco yami. Kepha lokho kwakwenzeka uma sivumelana ukusherisha konke okwakho. Izinkomo zakho, izimoto zakho, nemali yakho, nakho konke okunye. Kulungile ngiyavuma. Kodwa ingxenye yami yedisco yakho nako konke okunye kuyoba kwendlalifa yami. Indlalifa ebitheni? Ukhethiwe uyongizalela indlalifa. Ukhethiwe? Uyothini uma ngizala indodana? Ungalikhohlwa iphepha. Iyona eyodla ifa. Beauty, ungangitsheli ukuthi ngenzeni ngempahla yami. Wena yenza konke lokho ngikutshela ukuthi ukwenze. Ngikunike ingxenye yakho konke enginakho. Iyona yini indlela ongibonga ngayo leyo? Beauty. Woza la. Cabanga ngalokhu ubukwenza bese kuyima uza kimi. Ukhethiwe uzokuzalela indlalifa. Kepha ungake ulinge umnike imali yami nedisco yami. Niyobona into engakaze nayibona. Yimina ozokuzalela indlalifa. Beauty. Kodwa bengingaqondile ukukwenza lokho. Kepha usushilo. Beauty. Awukhali ngokwanele lo muthi. Ya. Ngifuna isichitho esizamchitha ukhethiwe aphume phele kulo. Cijimbe sekwenze njani manje? Ngiyahamba mkhulu. Uyahamba uyaphi? Ngiya kwelasenyakatho lapho umshibe bengiholela khona. Ngakho-ke cela isibusiso sakho. Kanti into yamanje sumtshelela uyihlo. Akukho lutho engizolikhuluma nobaba mkhulu. Wemfowethu. Uyazi ukuthi uqinisile umzukulu lo. Thina into engabe siyayenza nje ukuthi sicele abaphansi ukuthi bamkhanyisele. Bahambe naye kuyo yonke indlela yakhe. Makusho wena Donda. Kulungile ke mfana wami, kumle catsha. Oh Donda la umshiya. Umahlandu. Hamba na mfana wami. Yini le ngenza ngayo? Isandla. Ungehlukani naso ebuhleni nasebubini mfana wami. Uyangizwa kahle? Kulungile mkhulu. Jimbi. Mkhulu. Amakhulu amane opondo lawo. Bengiwagcinile. Hamba nawo-ke. Uyibona leli mali leyo ungayidlanga ngayo. Sezwana. Ngiyabonga. Thatha ke yona leya khumbi kayihlo uhambe ngayo. Kodwa uyokwazi uhamba uyicashele otiki bakaphetlomo. Ngizoyisebenzisa ngokunakekela mkhulu. Ngiyabonga. Ndoda yamadoda. Sale kahle mkhulu. Hamba kahle mfana wami. Gogo. Sale kahle. Hambe kahle ndoda. Yazi mntaka baba, ngiyayithanda lento eyenziwa kulo mfana. Kuyafuneka insizwa imise ngake iphume, vuleka insense ngaphandle ibona ukuthi abanye abantu benze njani. Ingahlali lapho besiyoyoyo njengoyise. Beauty. Zinhle phela inwele zakho. Ha, Ebrejo, ungangijahi. Nami ngifuna ungibone ngimuhle. Mntakwethu, kunento engifuna ukuyisho. Ngiyaxolisa kuloko ngisho siphandle. Bengithukuthele. Wena uthe ukhethi uzokuzalela indlalifa. Mntakwethu njengoba ngisho ngithi bengithukuthele. Ucabanga ukuthi muhle ngoba nakhe semncane. Cha bobo. Angeke afane nawe mntakwethu. Ngokuba njani? Ngokuba mdala? Umxhiliba? Yilokho ungicabangela kona? Yingakho ungafuni ngibe nengane nje wena. Yo. Hey. Hey. Angikushongo lokho. Ushilo, ungaphiki. Angeke ngikhohle ukuthi ushilo. I promised you that. Uhambe kahle Cijimbi. Omshibe, omadlanduna bazohamba nawe. Yo. Hey. Yo. Buya la. Hey. Wanamba kakhulu. Hey, Cijimbi. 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 Wow, wamkela nomkami. Ake ngimjahe. Wamkela nomkami. Balek, balek, balek. Ngake ngambona ucijimpi eyidukuzana. La. Ehhe. Lento ihlale bibitheka le. Bekudikeke kani lo? Ngizomvikelelani umfana wakho, he? Letha habe! Hey, hey, ufunani la? Mama, ngixolisa impela, yabona ngixolisa impela, awukwazi ukuhamba nami. Hayi ngiyeke ngiyahamba. Hey, awukwazi ukuhamba nami, awuzwa. Angivumele ngihambe nawe please. Cijimpi. Cijimpi. Ngithi uyindodana. Wemka nomkami. Kanti awuzwa yini endlebeni zakho? Nangu uyeza baleka Cijimpi, nangu uyeza. Hawe. Baleka. Shesha Cijimpi uzosifica. Uyawuthule wena. Yazi kunje nje nje ngenxa yakho. Nangu uyasifica. Shesha Cijimpi. Uphihlisi kanjani mina? Hawe. Yabona sicishe safa ngenxa yakho. Awuyenza ungahle ukwenze. Hayibo. Wenzani kodwa uCijimpi nalonina womthoba nhliziyo? Ewe, lanjana ndini. Eh? Ikhumbi yami, umkami lo. Uyindodana engenasizo wena. Hawu, usizeni ngembulala. Hawu, usizeni. Thathi, ima lapho. Woza, woza. Yini woza? Sheshisa Cijimpi! Wenzani? Nangu Cijimpi ethatha ikhumbi. Hayi wena, yeka leyo khumbi. Sokubulala ngizwa Cijimpi. Khethiwe! Gijima nathi imoto! Woza, woza. Hey, Khethiwe. Wakwesihloko wena. Ima lapho. Thathi. Hey, woza lapho.